Ikomidi elilwela ukuba kuguqulwe igama ledolobha iGraaff-Reinet belibambe inkulumo-mpikiswano phakathi kwabafundi bezikole ezahlukene mayelana nalezi zingxoxo ngaphambi nje kosuku lwamalungelo abantu kusasa. Leli komidi likholwa ukuthi isigameko sokucekelwa phansi kwethuna likaRobert Sobukwe siyamene nokuhilizisana phakathi kwamaqembu ezombusazwe kanye nawomphakathi ngokuguqulwa kwegama laleli dolobha. We took a conscious decision that let us engage school children. Let us invite all the schools in our community and let the learners debate and participate in public speaking about Robert Sobukwe and the importance of renaming this town from Graaff-Reinet, who was a colonizer, to Robert Sobukwe, who gave up his entire life so that we may enjoy the freedom that we are enjoying today. Imeya yomasipala waseSarah Baartman isigxekile lesisenzo kanti ikholwa ukuthi lokhu kwenzeka njengoba sekusondela ukhetho lohulumeni bezindawo. We are having a by-elections here in one of the wards. And what I picked up is that this name changing has also been used in the campaigning for this by-election. I'm not saying it's directly that, but it may have contributed to the actions which have been taking place there. uRobert Sobukwe washona ngo-1978 wangcwatshelwa emathuneni ase-Eshaville. Ungqongqoshe wezomdlalo, ubuciko namasiko uGayton McKenzie ngoNhlolanja wagunyaza emqulwini oshicilela imithetho kahulumeni ukuguqulwa kwegama ledolobha iGraaff-Reinet ukuba libize uRobert Sobukwe mhla ziyisithupha kuNhlolanja, nokwaholela ekutheni iqembu iFreedom Front Plus linxuse zonke izakhamuzi nezinhlangano zomphakathi ukuba zilunqabe lolu guquko. Lezi nhlangano, okubalwa kuzo i-Democratic Alliance kanye ne-AfriForum, zibhalele ungqongqoshe kule nyanga ukuba kumiswe ukuguqulwa kwe-Graaff-Reinet. Umthethosisekelo wakuleli uthi izikhalo ezifuze lezi kufanele zizwakaliswe ngaphambi kokuba kuphele izinsuku ezingamashumi amathathu igama ledolobha liguquliwe. Seyiphelile izinsuku ezingamashumi amathathu ungqongqoshe amemezela ukuguqulwa kwegama laleli dolobha, kepha isinqumo besingakamenyezelwa.